Ningizimu Afrika sanibonani. Uyanibingelela uqumbu amaqumbu lalaqumbu iselesele lentaba. Khona uke wakhala la wathi hey ayangizwa kahle lento yakhe ukuthi ubingelela iSouth Africa yodwa. Ngempela asisekho ku level ukubingelela iSouth Africa kuphela. Ngibingelela umhlaba wonke jikelele la usibukela ukhona mhlawumbe use-India, mhlawumbe use-China, mhlawumbe use-America kodwa waseningizimu Afrika, mhlawumbe futhi ukulamazwe nje kodwa usuke eAfrica emazweni nase-Africa, mhlawumbe ngenzeka waseZimbabwe, Nigeria kanjalo kanjalo. Siyakubingelela, siyakwamukela ohlelweni olukhulukazi elithandwa zinkumbi zabantu. Uhlelo ke silibiza ngokuthi ke iWhy Mina, kanti ke igama le-TV Uhlanga Media ila sitholakala khona. Siyacela ke ukuthi mangokuthi akwazi uzoncafaza usubscribe namhlanje uqinisekise ukuthi ke usubscribe uyawuncafaza. Siyawubona futhi umehluko omkhulu kakhulu kuma likes, abantu bayawuncafaza ulike manje sebefundile ukuthi ulike uyancafazwa. Kuyihlazo ngempela ukuthi inamba iphezulu le ama viewers kodwa ama likes mancane. Siyacela bafethu uqikelele nje ukuthi njalo uma ungena nje uncafaza ulike, mawuke wangena nje ncafaza ulike uqinisekise ukuthi ke nawe ukhona kahle kahle ulike lowano ukuthi nami ngipresent. Lesi season 3 ke iyohlelo ke iWhy Mina. Namhlanje bafethu kukhona untombazana lapho ubhalile. Ubhala mayelana nodade wabo abalamana naye. No abengashiyani kude kakhulu, cishe bashiyana ngonyaka noma ngeminyaka emibili. Anginayo isho. Ukhathazekile ngengane yakwabo. Wena kumele ubone umuntu wakini uma ngabe ngekho right, angazabona abantu bangaphandle. Kubalekile ukuthi abone wena ukuthi oh umfowethu kwathi ushintshile la nala. Ikakhulukazi wakwenu ushintshile la nala. Yini engayenza ukuze abuyele esimoyeni? Yini engayenza ukuthi siqhubeke sikwazi ukuthi siphilisane kahle? So akasingene e-studio sibone ukuthi mhlambe kuhamba kanjani. Xebu asiphinde sikubingelele mbukeli. Singaphakathi manje e-studio, sihlangene lapha nodade wethu esizokhuluma naye kabanzanyana ngoba khona ombhalele lapha. So ke manje siyafisa ukuthi siqale simazi thina kangcono njengalokho esichazelile lo umunye ngaye. Manje sifuna ukuthi sizwe ngayo uqobo ukuthi le ndlela achazwe ngayo ngabe yiyona yini. Siyakubingelela dade wethu, siyakwamukela ohlelweni. Yebo, sanibona njani? Siyaphila, uyaphila wena? Ngiyaphila. Siyaphila. Yebo. Njengoba sengishilo ukuthi mina igama lami ngoThabiso ngwakacela. Igama lale show kuyona njengamanje ibizwa ngokuthi Why Mina. Si-channel lapha ku YouTube, igama la Uhlanga Media. Siyabonga kakhulu ukuthi ufikile. Siyabonga kakhulu ukuthi ungathathi kancane mhlawumbe ukucela kwethu nanokuthi uze khona ungazi ukuthi mhlawumbe ubizelwane umhlaba sokwaba yenye into manje. Kwesinye isikhathi ungaya endaweni nganiyolimala ungazi. Yeah, so ngifisa ukuthola usisi wami ukuthi ubani igama nesibongo. Ngunokwanda Majozi. Unokwanda Majozi. Yebo. Okay. Kunembuzo ke sisami engizokubuza yona nje just ukuthi ngikwazi kangcono mhlambe sithi siqhubeka sixoxa siya phambili ke bese ngigazi ukuthi ngikhuluma nobani. Yeah. Ekhaya nibangaphi? About two. Yeah. Oh, okay. Ngizo ngathi uyalokhuza engathi nokudideka okukhona mawuthi niba u2. Hayi about 2. Oh, niba u2. Yebo. Okay, wena wesingakhe ekhaya? Ngogcina. Oh, ugcina. Oh, kusho ukuthi khona umdala bese wena ubo ugcina. Yebo. Okay. Uma ekhaya usekhona? Hayi akasekho emhlabeni ma. Oh, akasekho ma. Yebo. Okay. Mhlambe isikhathi esiningi usichithele kuphi? Usichithele ekhaya noma usichithele emadolobheni amakhulu? Mhlambe umuntu obohlala ekhaya noma bongahlali ekhaya esikhathini nje singaphambilini namanje? Hayi bengahlala isikhathi esiningi ekhaya. Kade ngihlala edolobheni. Oh, bohlala edolobheni. Yeah. Okay. Mhlawumbe indaba zokuhamba kwamazi akuphatha kanjani? Zangiphatha kabi kakhulu, angizange nje. Izophinde ibe right. Azange ziphinde kube right. Yeah. Izingane nazo yini? Yebo bakhona. Oh, bangaphi? Uyedwa. Okay, ngicela uphinde ngiqale phansi futhi ngibuze. Izingane nazo? Yebo nginayo. Bakhona. Okay. Bangaki? Uyedwa. Okay. Mawuthi
kuvela sengazuthi izingane zikhona bakhona kodwa uthi ukhona usukusho umuntu oyedwa okusho ngamanye amazwi ukhona uqonda ukuthi unengane eyodwa ne yeah. oh okay shuthi nje ubuhamba le ndlela ozihamba edolobheni uhamba nayo since kuyingane yakho yebo buhlala nayo edolobheni behlala nosisi wami omdala oh behlala nosisi wakho omdala yebo uyizala uma wakhe esekhona yebo oh okay oh ihlalile noma wakho yeah ihlalile kakhulu noma okay bunjani ubudlelwano bakho nayo ingane ayihlale kakhulu noma washona umaya siyaqhubeka kakhulu sisi wami omdala oh yeah kahle kahle wena awubanga mningi empilweni yayo hayi ngizange iyakwazi kodwa ukuthi uma wa yeah iyazi usingumaya kodwa ngizange ngize nginike leyo bhundi leyo yeah awuzisole ngalokho ngiyayisola uyazisola yebo okay uma sifika kule minyaka okuyona uthola ukuthi umuntu usuke senayo umuntu anobudlelwane naye nanesifiso nentshisekelo ukuthi angaqhubha impilo naye mhlawumbe azayofinyelela esiphethweni sothando uma ngikhuluma ngesiphetho sothando ngikhuluma ngomshado usuke sofika ekugcineni ingqiki lapho mase kushadwa sekumiwe awusakwazi ukuya ngapha nangapha ukhona umuntu onayo empilweni onjani yeah kade khona kade ekhona yeah okusho ukuthi njengamanje awusenayo umuntu loko lelo xathu ulithathe wena ngothando noma kunezimo ezithize mhlambe ezihambe zahamba zathi hayi ngeke mina ngiyaphuma kulento noma ukuthi bese kukuningi kakhulu bekuphatha kabi impilo nagcina sengibona ukuthi angiphumi indaba zasemathandweni yeah manje ke awungitshele uhlala laphi ngihlala ekhaya so usohlala ekhaya yebo ngihlala ekhaya oh okay ngeke ngakubuza ubalula indaba ukuthi bohlala edolobheni bohlala emafletini lapha edolobheni hayi bese ngihlala efletini besihlala eSpringfield oh kule mjondolo le khona lapha eSpringfield mhlawumbe yayibona ngiyabona khona ngaphesheya neminye ngaphesheya yeah oh bohlala kweminye yaleyo mjondolo yeah uhlala noba lapha bohlala noba bengihlala nomuntu umuntu wami oh yeah oh cishe ngathi mina ubungahlala nesilwane umuntu bengihlala nomuntu wohlala nomuntu hayi wakhe bengihlala nomuntu wami ya oh yeah umuntu wakho lo uhlala nini naye bese khona uma wakho yeah bese khona uma sesisijana wona isikhathi sihlala ngifuna ingane yakhe ihlala noma wakho ngenxa yokuthi wena bohlala nalo muntu uma wakho bazi ukuthi uhlala nomuntu nginayo isho ukuthi beyazi bengimfihlela bengazi ngingazi ke phela mhlawumbe bowuphuma ekhaya umuntu owenzani bowusebenza umuntu waziwayo ukuthi uyasebenza definitely yeah kodwa bohleli nomuntu kodwa yebo okay akekho umuntu obakwazi ukuthi uhlala nomuntu akekho beyazi manje awukahle awuzange nje uzuthole ingane lapha kulowo muntu unengane eyodwa hayi nginengane eyodwa ngaze nje ngaze ngayithola enye ingane ilesi emakhaya nje kuphela oyilesi emakhaya kuphela akwazi uzophinda ukhulelwe nje emva kwaleya nhlobo nje okay I know ngizwakala sisi manje uphi kulokhuzane uphi umuntu wakho nje basenayeka ke manje ukuthandana awusagodukile usayekela ngakubo mawuthi kwela ngakubo kushuthi mhlambe usayile enkandla engabe enquthe engabe egoli engabe kuphi hayi wequmngcele nje uyahamba wequmngcele shuthi wasemazweni aseAfrika yeah wasemazweni kuliphi izwe eZimbabwe umakhelwane wethu waseZimbabwe okay yo angazi siswami kunombuzo sike siwubuze ke la osuke sibheka nje ukuthembeka kwakho umuntu uthembeke kangakanani ma ubuka mhlambe nje ebantwini ophila nabo ngaba abantu ozwana nabo ngaba abantu basekhaya ngaba abantu bakuphi awusiyo umuntu oxabana nabantu awusiyo umuntu onjani ku1 kuya ku10 ungazipha abani ekuthembeke nje nako kulabantu engibabalile ungazipha abani kusukela ku1 kuya ku10 ekuthembekeni umuntu oneqiniso umuntu onjani ungazipha abakusuka ku1 kuya ku10 hayi ngazipha u5
ngeke ngisho nje ukuthi ngithembeke ngaleyo ndlela because abantu angibazi bangicabangela ini kodwa nje ngazipho 5. Yeah. Asibayeka abantu into ecatshangwa abantu nje wena isingawe wena ungazipha manje kuthembeke nona uzipha wena hayi ukuthi uphela omunye umuntu uzipha wena Ngizipho 2 angiyithembe nami awuzithembi nawe why hey izimo esengidlule kuzona butami seziningi kakhulu ngibona ngathi nje umqondo uyangilahlekela kuningi nje kuningi ne yeah. Okay kunomuntu okubhalele la ngizokuvezela la ivideo khona uzolokhuza uzombona ukuthi ubani ulalele nje kakhulukazi nelokhuza nomyalezo wakhe awuthumela kuwena ukuthi uthini ngicela ulokhuze nje uncafaze lapha ezantsi bese uyabuka. Sanibonani babukele emakhaya igama lami ngondolwazi ngowakamajozi ngineminyaka eyi29 ngibhalele ihwayi mina ngoba kunodaba engifuna ingisize ngalo kusho ukuthi usisi wami ngiyambona ukuthi umuntu oseshintshile kakhulu kanti ngike ngangahlala naye isikhathi eside manje kunezinto ezenzakalayo kuyena ngiye ngithi mangihleli naye nje endlini ngithi ngiyaxoxa naye umbone ukuthi kunezinto ayicabangayo ngokuthi nesekhanda lakhe ngathi nje manje useqala nanokudideka manje mangithi ngimfaka imibuzo ngoba ngiyambona ukuthi no akasiyena lo muntu engikhule naye ngimazi futhi so kuningi okwenzakala kodwa akafuni nje ukuphumela obala manje iyangikhathaza lonto ngoba uyena umuntu esenginayo nje empilweni yami and uyena umuntu ofana ngabe si close and sixoxa yonke into so isizathu esenza ngibhalele abakwaHigh mina ngoba ngiyazi ukuthi kulolu daba lolu bazongisiza and sizoyithola isolution. Angazi ke noma uyamazi. Yebo ngiyamazi usisi wami omdala. Oh ubani igama lakhe? Unolwazi. Oh okay. Ya nathi besitshele kanjalo uthe unolwazi. La kule video yakhe uzwakalisa ukukhathazeka ngawe. Uveza kona ukuthi cabanga ukuthi umzwile ukuthi bekade engahlali nawe. Kodwa njengoba sowubuyile ukubona umuntu ongazuthi sowushintshile kakhulu kunendlela kade uyiyona ngaphambilini. Uyabo? Futhi ngicabanga ukuthi akukho lula ukuthi wena njengomuntu ubone makukuthi khona into wrong ngawe more especially mephinde azofaka nento ethi ubone ngazuthi mhlambe khona ukudideka okubuye kube khona kuwena of which ngisho uhlanya olihlanyayo alikwazi ukuzibona ukuthi liyahlanya kodwa kunaloko ngabona omunye umuntu ukuthi uyahlanya uyabo so lukhona ushintsho wena olubonayo kuwena ya lukhona ngoba nami ngiyibona nje ngihlalele ngedini ngivami kodwa phela vele into namade ngiyenza vele ngoba ngijwayele ukuyihlalela ngedini nami ya bona ngiyembona so too much so too much akukho mhlambe ongathi ukuvalela mhlambe esifubeni okwenza ukuthi mhlambe ugcine usuwomunye umuntu manje ungasayiphila impilo kade uyiphila ngaphambilini hayi akukho okay usisi wakho kukhona around angazi ke noma ngingambiza yini ngoba uyena kahle kahle ofisa ukuthi ehlale phansi nawe ekhulume nawe njengodade wenu engicabanga ukuthi okunye kuvezile ukuthi seke baba naso isikhashane zami ukukhuluma nawe ukuthi ethola ukuthi yini inkinga but ke ukhona yena ngizoke ngimbize ngithola ukuthi ithini into yakhe ayikho inkinga okay ya ngamfaka alright so Tade wethu kunjani? Ngiyaphila bhuti njani? Siyaphila. Mhlawumbe ngoba ababukeli basibukile ngicabanga ukuthi mhlawumbe kuzofayela usitshela igama ukuthi ubani. Oh mina igama ngunolwazi ngwakamajozi. Awu siyabonga kakhulu Tade wethu. Mhlawumbe ke ngiqale ngikuveza ukuthi njengoba silana ngiyacela ukuthi noma ngabe kuthiwa yini mhlawumbe esizokhuluma ngawo ngabe siyezwana ngayo noma ngabe sizwani kodwa ngabe khona ukuphakamisela nesandla mhlawumbe nokuphosana ngeinhlamba mhlawumbe izilumelayo engathi
ngiyazi umuntu uma idiniwa ngaluma noma shaye nangetshe kodwa nizama ukuthi nizibambe. Ngifisa mhlambe wesisinolwazi ngoba udade wenu usefikile ukwazi ukuthi asihloniphe. Mhlambe ukuveza ukuthi namhlanje njengoba sila kungani sengikhulumile naye ngendlela yami ngiyacela nawe uveze iside lakho ukuthi mhlambe yini ebangela ukuthi sibe la namhlanje. Okay. Ngiyabonga bhuti ithuba nokungamukela nje. Yeah. So udaba lona lude kakhulu impela bhuti. Kodwa ke ngizozama ukuthi istory ngisibeke futhi usizwe kahle. Njengoba kumina kumdala unayo ingane naye eyodwa mina nginezimbili. Kusho ukuthi besihlala nomama ke. Eyakhe ingane ke biclose kakhulu ke nomama. Bekufana nje nokuthi ithi ma kodwa ugogo. Yes, ayike usisi wami ke ube umuntu obengahlala ekhaya. Umama isakhona. Shuthi wahamba nje umuntu ofuna umsebenzi istory sikanjalo. Umama ke mehamba ke ayishiya ingane isale nami nomama. Kuhamba isikhathi kumama kuzokuba ukuthi hayi uyagula nje lokhu ngatheni bese ke ayadlula emhlabeni. Okudlula kwamama ke ubesevele ihambile ekhaya eside futhi isikhathi angeke ngize ngisho ukuthi mhlawumbe iminyaka emingaka ngoba nami angiyazi ubefika nje ngokuvakasha. Ayike umama shone afike-ke shuthi emncwabeni uzongcwaba kahle ahlale leso sikhashana isincane ayaphinde futhi ayiphindeleke emumva. Kodwa ke ekufikeni kwakhe manje ingane ke isele nami since uma isiyashonile. Ngihlaleleke futhi nengane akayinaki akafufona nje ngaleso sikhathi ingane nje akanayo ibhondi kakhulu ingane yakhe nje ibhonde nami nengane zami. So ke mina ingane vele ngiyazithanda ke ngwane yakhe bengithathiswa kweyami. Ayike utheke emva kwesikhathi abuye ekhulelwe eza ekhaya. Mase ke kububuthi ke phela ke siyajabula ke phela kusisike sesizoba nelungelisho emndeni ke kusho njalo. Bese ke ngimbuza sikobe sisobe sesisikhulu. Sunenyanga engaki phela mntama njengosisomdala. Abe sathi yena hayi senginenyanga ezu8. Ethi hawu usuzobeletha kanti. Ekufikeni kwakhe kodwa mina ngiyitshela ukuthi mhlambe usebuye ngoba esezobelethwa uyayibona lonto phela ke kuthiwa awuhlali wedwa umukhulelwe. Ayahlali futhi lezo sikhathi esincane angangichazeli futhi kakhulu mangithi ngingena deep uthi awubaba wengane uphi kuba ukuthi nje bahlala naye lapha yangachaza ukuthi kakhulu ngaye. Emva kwaloko futhi abesayahamba ngitshela ukuthi hayi uzobuya futhi esezobeletha or esebelethile. Hayi ngihlaleleke mina nezingane kube mnandi nje. Ngitshela mhlambe phela uzofona hayi athula umuntu akasho lutho akasi-update nami ngengizameke nokumfonela uthi hayi bokuhamba kanjani phela hayi kuba ukuthi ke nje yonke into ihamba kahle kuyena. Nje futhi emva kwesikhathi nje angeke ngize ngikhumbule kahle ukuthi mhlawumbe unyaka noma wawungakaphilini unyaka abuye mayesebuya akayiphethe ingane. Hawu nokwazi iphi ingane kwaphela uhamba ukhulelwe la futhi bese kukhombisa ukuthi usuzobeletha. Uthe kumina unenyanga ezu8. Abe sathi yena hayi ingane yahamba nobaba wayo. Okay, mayihamba nobaba wayo wavuma kanjani ke wena? Anganginiki nje futhi istory esigcwele kahle yabo. Ngithi mangithi ngimfaka imibuzo akanginiki lento engiyifunayo. Kufanele angitshele phela ukuthi uhamba nobaba wayo nami ngiyakhona ukuthi ngiyoyivakashela ingane or uyithathe ngesizathu sokuthi phela ubaba wengane uyithatha ingane ngokuthi mhlambe uyasebenza or uyafunda noma yini yabo kufanele nginikeze iclue. Kangasho lutho futhi nalapho ngile ngimbuza ngoba ekubuyeni kwakhe yabo masebuyile manje ubesebuye permanent engasayiphethe ingane kodwa futhi akekho right Kanjani? Umuhleli nje naye akuseyena lo ntokazi lengimaziyo. Ngihlalile phela naye ngaphambi kokuthi ahambe bekumuntu ebesixoxa noma engasiyena umuntu othanda kakhulu ukukhuluma. Bathi besihlala nje sixoxa. Manje usezivalele eroomini ubhizi nefoni or ulele akaseyena lo muntu okwazi ukucommunicate naye noma nami ngiye ngithi yabo ngifuna ukumxoxa ngezinto ezenzala empilweni yami angikwazi ngoba ngigcina ngikhuluma ngedwa. Yeah no. Kuyezwakala. Mhlambe ngizoqala ngokuthi uthe wena uba igama lakho? Nowanda. Oh Nowanda.
ngifuna ukuqala ngithi mhlambe wena Wanda sithema sikhuluma nawe la enkulumweni yethu just nje ubuyele emuva waveza ukuthi awunayo lokhuzane unengane eyodwa wathi awukwazi uzokhulelwa emvakale yangane ngathanda futhi mase uzirate ngoba uziphilo u2 wazipho 5 ukhombisa ukuthi awuthembekile futhi bozama ukungivezela ngamanye amazwi ukuthi okunye kwezinto esikhulume nawo zamanga kodwa ke futhi ngangabona sengibona manje yini ebangela ukuthi ma ukhuluma ngendaba yezingane zakho balingane yodwa Ingobi yodwa. ingobiyodwa Anginayo. Yebo. akwazi ukukhulelwa ngane sibili Anginayo nje. akaza Ngitshela ukukhulelwa futhi naye. Hayi angazi ukuthi insambatheka yani la ishoyo kwaphela mina ngemazi ekhulelwe wafika ekhaya njengoba ngichaza ukuthi wathi unenyanga ezu8 isisu sasesibonakala wahamba uma esebuya ubuya akayiphethe ingane Angani ngachaza ukuthi ingane yahamba nobabayi wayele eZimbabwe. imana ke welokhuzane we Nowanda ufike uqeda ukuthi manje ngikubuza indaba yengane wathi wena awukazi ube nayo enye ingane okay kujiji so uthi manje iyahamba nobaba waye eZimbabwe uke waba nayo ingane emva kwengane yakho yokuqala na ngiyabonga Yebo ngibe ngaba nayo. okay asibuyele kulo mbuzo ke manje futhi yini ekwenza ukuthi uma ubala indaba ethinta izingane ubala ingane eyodwa ungayibali leyesibili Ngoba vele ngazi ngiziveza istory sakhe futhi vele ehamba nobabayi. iyahamba nobaba wayo okusho ukuthi awukazi ukukhulelwe wena emva kwengane yakho yokuqala Ngakhulelwa. ukuhamba kwayo nobaba wayo kwenza ukuthi sithi awukazi ukukhulelwe wena kwesibili wakhulelwa Yebo. okay kwenzakalani ke ngayo ingane Wayithatha ubaba wahamba nayo eZimbabwe. wavuma kanjani Angivumanga, saba nokucabana nje. oh naxabana naye Yebo. ama police station awekho njengalanga ngase Springfield Angizange ngicabangele lo mina vele ngicabangela lo mdalo le ekhaya ngayigodukela nami ngayihambela ngathi bayobuya mase befuna ukubuya. Ngayihambela ngawedlalela nalo umdalo ngamkhulisanga. uthando lo omdala uyamnikeza yini inhlobo nje akamniki nje akazi angazi noma uyazi ukuthi uma wakhe noma wazi ngegama ukuthi uma kodwa banayo nje ibhondi so wena njengamanje ucabanga ukuthi khona mhlawumbe okushaya amanzi yini le kwenza ukuthi uze la kuthina kuzothi ayibafethu ngeke ake ningisize mhlawumbe khona okushaya amanzi yini ekubeka lapho kulomqoqo uyabona kwesinye isikhathi empilweni masenisele nobabili fanele nivulelane izifuba especially umzali uma engasekho ngiyamazi lo wakwethu akekho right njengoba ngisho njalo ngoba ngiyazi ukuthi akekho right angihlanye ngeke ngisuke nje ngize ngizobhalela ishow ngiwaste isikhathi senu ngifuna usizo kodwa ngibe ngazi ukuthi uright ngoba ngiyambona ukuthi akekho right and namanje uthi wena kuwena uthe akanayo ingane mase ngifika mina sengiveza ukuthi uke wafika ekhulelwe uyaqala uba nokungibaza ubese ugcineni uyavuma okwenza ukuthi nami kwenza ukuthi ngibone lokho ukuthi mhlawumbe yeah Nowanda dadewethu ngicabanga ukuthi yabona esimone sikanje ezinye zezinto ezisiza ukuthi imiqondo yethu igcine ngazuthi iyalahleka noma ukuthula nezinto singayikhulumi isikhathi eside siziphilisa kabuhlungu ngoba kuyimthwalo leyo kuthina eyenza ukuthi mhlambe nomqondo ugcina somile ucabanga kakhulu ugcina kwenza umqondo ukuthi ume yonke into eyenzeka kakhulu igcina isiyimbi emehlweni omuntu noma igcina seyilethe inkinga empilweni yomuntu so kubalekile ukuthi ngaso sonke isikhathi uma kunento engazuthi ayikuphilisi kahle noma ayikuphethe kahle uyikhulume nomunye umuntu uyabona kukhona nimhlambe into engakuphethe kahle oyazi wedwa ayikho ungabi khona kwengane yakhe eduze kwakho ukuphatha kanjani Ungiphatha kambi. ukuphatha kabi Kodwa phela ngihlezi ngiyinika ithemba lokuthi vele mhlawumbe basazobuya. Babuyele khona eSpringfield eMjondolo. phawula nje kancane lapho bhuti mayethi uzinika ithemba lokuthi mhlawumbe usazobuya ukuthi uchaza ukuthini
mayisho njalo phela fanele ukhathazeke ngengane yakho mangabe uyithanda mathi ihambe nobaba wayo akaxhumani yini yena nobaba wengane kwaphela mina ayikho into engambuza ngayo ayikho ngila nje ngoba sengihlulekile mhlambe nina ke eyeni imboni izomenza ukuthi abe ngco izomenza ukuthi mhlambe understand kangcono mhlambe mina mangimbuza akangizwa mhlambe awungizwa Lokukho ukuxhumana nobaba wengane. Akukho. ayisho phela leyo Facebook number lutho. Awunga nje inamba zale akwazi ukuconnectana nazo ngoba inetwork ivele ingadonsi. Ayi WhatsApp. WhatsApp hambe iphathela ubhophopo nje. Nayo ifoni. Inamba isekhona yona inkinga ukuthi uhambe phela ubhobhobo. Mhlawumbe iyodonsa ke mase sengalana ke sengilinde yona. Ngicabanga ukuthi nami khona engikubonayo omncane ukuthi ayikhona. Ngathi umuntu ocabanga kakhulu. izinto zakhe Uyabona? sihlangana Khona lengahlangani khona wena okwanda. Khona lengahlangani khona. Akekho umzali ongavuma nengane manje ihambe nje kanjalo ungabukhona mzama ayizamayo. Yabona sisi umuntu maye umuntu nje ephila uba nokubi akwenza apha indaba nokuhle futhi akwenzile. Ngiyalizwe iside libi. Okuphi mhlawumbe nje basebuyile nje asekwenzile wabona ukuthi umntaka mayena noma kubi kodwa kukhona la sengalungisa ngoba nako ukuhle usakwenza. yebo ayena amaphuthu unawo noma enawo ke kodwa phela umuntu ubuye abe nawo sekubuye lo mqondo yabo izinto ezikanjalo kube khona okuhle kodwa kahlele wrong uthe masebuyile ke hayi wafika ke ekhaya wakha indlu 3 room wafaka ifurniture futhi so mayifaka ifurniture ke lathi sitshela phela shuthi hlamba ama savings yabo abantu mhlambe nezimali thizeni ayikhona kodwa manje khona into engididayo lo muntu lo sazi ukuthi ubesebenza kodwa futhi kubuye kube khona into ethi ubengasebenzi ubehlala nalo baba lo wahamba nengane ayenzi sense Ima ke wena olwazi wena ola lo ngibowazi ukuthi ubesebenza. besazi ukuthi thina uyasebenza yini Ima ke leyo ukuthi behlala nesoko iqala la. ngiqala la mina ngazi ukuthi uyasebenza njengoba ngisho ukuthi okuningi ubese kufihla vele Ilokhuzana indlwane yakhe kanjani sisi? Ngiyake ngamasenti lawe ngwashiyelo ulo wahamba nengane. hayi Mana ukuthi phela angithi bonke maseni ngasezwani naye. Imali oboloku uyibeka uhlezi naye noma imali akunikeze yona sehamba. Imali ebengiyibeka nje endleni naye. Besebenza? Yebo besebenza bengondliwe yena nje. U3 room one furniture pho? Yeah. Bofuna ukukhuluma? bengisasho ukuthi khona okunye okungididayo la efonini into ebanga ukuthi ngize ngibone ukuthi le story lesi asihlangani ngizobamba nje kanje yabo uthi kunomlisa oke waposta nje isikhathini esedlule waposta isithombe sakhe unokwanda eminengane yesingane ayibonakali kahle ukuthi uyabheka but yena uyabonakala ukuthi uyena mayebhala lo mlisa uthi ufuna nangu nokwanda wahamba nengane uyezwa thina usitshela ukuthini utheni kuwena ubaba wahamba nengane Unokwanda uyazi ngale post? yes uyazi ngamveze uyazi ngepost ngamvezela nje isithombe but lokho kunye ngakahide nga screenshot nje mina isithombe ngambuza ngathi uyamazini wena lo mlisa wavuma wathi yes ngiyamazi umlisa but akazange azafuna ukuthi singene endabeni Yeah. Kule post lo wesilisa ufuna ingane eyahamba noNokwanda. yes Okay, lo wesilisa uNokwanda wamvezela yena. yes ngamvezela Washo ukuthi uyamazi. wavuma ukuthi uyamazi yes Washo futhi umazi kanjani? asinoma singangenanga deep kulo ndaba ukuthi umazi kanjani wathi nje yes ngiyamazi Lo mlisa owakade umvezelo lokhuzana ngicabanga ukuthi uyena vele lo owakade uthandana naye angithi. Yebo yena. Okay. Yindaba ungayihluphanga ngokuthi uza kuvezela lesithombe nje umazelaphi. Ukuthi nje bengisaba ukukhuluma nosisi wami omdala. Awuthukanga mekuvezela isithombe somuntu wakho. Ngathuka.
kodwa ngabuye ngaba nokuyibamba ukuthi hayi uzojampisa. Okay. Indaba mangabe kufuna akufune nengane because ingane ngokolwazi wena olilethe kini uthe ingane ihambe naye. Why mangabe efuna wena akufune nengane athi wena wahamba nengane yakhe? Hayi angimazi. Lapho seyifunela mina nje yena. Kodwa manje esithombeni nje ubonile bhuti uphethe ingane nje and umlisa lo mangabesho ufunani ufuna wena ngoba wahamba nengane. Yesho ukuthi ufuna mina back hayi ingane. Ingane lo iphethe ke yona. Hey ngeke mina. Asikwazi phela ukuya kubo. Mana ufuna yena nengane noma Ufuna ingane. Ufuna ukuthola yena ukuze ezofuna ezothola ingane. Wahamba nayo nje ngizoyithatha phi mina? Yena singamphela manje. Welokhuzane wena ukwanda sibadala mfethu sibadala la asingenzanini ingane. One wena usuke lapho usuka khona wahamba wagoduka. Mawufika kini wafike wakhindlu kade ungasebenzi. Uyabuya lapho uzoba umuntu owehlukile kakhulu kunempilo kade uyiphila ngaphambilini. Lapho kwaziwa ukuthi ingane ihambe nobaba wayo. Kune post manje eveza ukuthi ingane iyahamba nawe kodwa ingane ayikho kuwena. Uyabo? Yebo. Manje sekufanele kuthiwe ingane ikuphi ke manje? Ayisho ukuthi kutholakale yena kakhuluma iqiniso mhlawumbe useyidlile ke ingane yami. Bakhona abantu abadla ingane? Awu bayazidla laba. Phela vethina ngesazi ngoba sikazi thina sathandana nabo. Uwathandana nabo wazi ukuthi babuye badle nokudla. Bese ngazi yathini ukuthi umuntu uyadliwa. Bayayiqoba nje bayipheke mhlawumbe uyena usayipheka. Lutho phela sikhuluma ngabantu la. Sikhuluma ngabantu la. Akekho umuntu ongadla umuntu. Sikhuluma ngabantu la akekho umuntu ongadla umuntu. Wazangifaka ke mntama ubishini sengizokhuluma indaba ezingaka kumabona. Mana ngokwakho bafuna lenze njani? Angani uyahlala phansi nawe akhulume nawe kodwa wena uphumile egameni ukuthi ingane wayisaphi. Phawula kancane zimingaki iminyaka singakanani isikhathi ngikubuza ukuthi kwenzakalani ngiyakubona ukuthi awukho right ngaze ngathi mina ufuna uthola icounseling mhlawumbe uzokhuluma phambili mhlawumbe phela bengisazoba right mhlawumbe ngikupheke ngeke uzube right uzohlanya okay ngicela uzilalele nawe uthi wena mhlawumbe bowusazoba right umphendule meaning ikhona impendulo kodwa akakayikhuluma awukakathanda ukuthi ukhulume ikhona impendulo mhlawumbe bowusazomphendula kunempendulo ongakayiphenduli oqhube nayo uyabona sikhuluma ngengane la sikhuluma ngomphefumulo ongayikhiphanga futhi ephilile lo muntu ngoba iyabonakala u8 months ingane iphila ngisho ngathi wabe no 7 months 8 months 9 months iyabelethwa ingane yaba khona ubaba uyazi ukuthi ingane ikhona wherever la ukhona unengane la ukhona shothi thina phela iziliwe wena uyazi ukuthi ingane lapha wena phethe usajabuliswa naye le khona uhlale nawe ekhuliseni mele ngitsinike manje ngizoyithatha phi shothi zonke ingane zakho wena uyazilahla hayi angaze ngeze ngiyilahla ngoba phela nawe la ngithi bihleni nami yonke leminyaka uhambile wamitha wabuya sungaze ucomplain kodwa dadewethu wazi ukuthi angisebenzi awukhuluma wena ukuthi kwenzakalani ungasimosheli isikhathi azi ukuthi awusebenzi angithi lokhuzane nokwanda ngicela mfethu ube mdala nawe awukhule yabona nje manje kuzosizwa wena kahle kahle la lo muntu ozela akana izingane zakhe ezukuthi uhlezi nazo nesithathu yakho wena uzogoloza nokuthi usinikeze ulwazi ngengane yakho kufanele sikhathazeke ngayo eyokuqala ingane ikhuliswe kini eyesibili ingane bafethu ekugcineni kosuku uzothiwa siyakujaja uyabo abantu bazothi siyakujaja bakhona abantu abaphila impilo efana neyakho abazothi siyakujaja eyakho lengane ekukhulunywa ngayo kucatshangelwa wena la wena kasi umuntu osizwayo la uwena ngoba uyadinga vele usizo wena nje kuphumela obala ukuthi iphi ingane ngeke phela siloku sigidagida endaweni eyodwa kuyafana dadewethu ngiyisatholakala ingane ngiyisatholakala ngoba iphi ngayidayisa dadewethu wayidayisa wona ukudla lokhu wayidayisa ingubo le uyadayisa nomuntu inkomo wadayisa ingane uyadla ngaganga lo uyadlala usazokhuluma iqiniso ayibona isho wayidayisa yini le besinzima kangaka ebesiba ukuthi uzudayisa ingane usufike wandinda lapha yabe uyakhulula impilo mana wena ulazi wena okwanda yebo mana mawuthi wayidayisa ngifuna ungicacisele igama lokudayisa wayidayisa yebo to sell ukudayisa uyidayisa kanjani kubani ngayidayisela amanye amandiya ifuna ingane esekhulile nje engayitholi ingane wayidayisela amandiya yebo abelungu baphesheya
wayidayisela amandiya wayidayisela abelungu baphesheya wayidayisela lokhuzana nokwanda come on uningi umuntu uyazi umuntu wathi sebonile mfethu ayibo kuphinde kuqhamuka ezinye izinto futhi wayidayisela amandiya wayidayisela abelungu wayidayisela abayingane ikona kuphi kahle kahle kumele sikukholwe kahle sisale usukhuluma ngoba vele khona into ofuna ukuza nayo siyitshela ukuthi ingani mana ngicela yazini ngicela le story usiqale eqaleni ngoba vele ufuna ukusiqoqa usiqoqela sona ngoba vele sesivelile kwenzeke kanjani ungaloku uzikhalisa lokho ukhuluma iqiniso nje la isikhathi senyembezi asikho ke manje ngangisesibhedlela ngahlangana namakhaphula utsuya ehambela ali phesheya asengibaye ngibona na ukuthi hayi ngiyastrugglisha empilweni asangibuza ukuthi le ngane engiyithole ngizokwazi yini ukuyikhulisa ase ngathi mina ngeke ngize ngikwazi impilo yami inzima bathatha inamba yabo bathatha inamba yami ngase ngabathi mase ngitetile ngizoninika ingane niqhubeke nikhulise banginika imali bakunika malini ngo-180,000 180,000 awunamahlazo mntakama wena wawungambulala umuntu wena awuyona ngishinja yazi ukuthi uyini ngcono nespoki hayibo uzenza umuntu okhalayo asekho isikhathi sokukhala awukahle manje lengane shuthi ngeyiphindi izolakala ngempela wena kwani ngoba nenamba yabo ama-details abo bazange base bangishiyele ama-details kanjani ama-details abo labantu abayithenga bazange baze bangishiyele i-address angiyazi inamba yabo angibazi nokuthi bahlala kephi nendawo kabe uhlangana hlukana nje hayi mina ngiphelelwa amazwi mbukeli hayi khona hayi bafethu hayi ngeke nobantu ngingakanja ngathi umuntu uyathenga umuntu uyadayisa sigcinele into ngama-slaves uma ufunda i-history nje utshelwa ngama-slaves kuthiwa ekade edayisa kusekhona lento ukuthi umuntu uyadayisa angithi wakwazi ukuthi lenye ingane yokuqala uyise ekhaya sengingani manje le uvuma ukuthi shuthi nale awufisi ukuyidayisa lesekhaya ngifisa wawungayithatha ingane le uyiphindise pho ekhaya ngoba ekhaya ke izingane ziyakhona ukuhlala kwakungani le uyidayisa ngaluthwe imali shuthi indlu le yakhe ngale mali yebo hayi ngeke siswami ola lo ngwena wazi ukuthi ingane ihambe nobaba wayo vele ngazi ukuthi ingane ayikho ngazi ukuthi ingane ihambe nobaba wayo so ngiyathuka ke ukuthi usazwadayisela nokwedayisa kodwa vele kufana naye ngokwandla ngithuki isibindi nje anaso sokudayisa ngomphefumulo nowanda ngeke siswami hayi ngiyakujaja mina hayi ngiyakujaja jaja impela hayi ngiyakujaja mina angeke mfuthu uthathe ingane uyidayise kanti bodlwenguliwe noyikhulelwa lengane waresho manje pho uyidayiselani ani ulale ngaphandle kwekhondom ulale ngaphandle kwekhondom vele ngenhloso yokwakha ingane akekho umuntu ozomtshela ukuthi ulale ngaphandle kwekhondom engahloseli ukwakha ingane angani ikhondom lokuvikela uyazazi ukuthi awujova wenza ilutho awugwinya amaphilisi awenzi lutho nje pho yini uyilokuze ngoba vele egcineni kosuku bowuzazi ukuthi ayikho into nje ethi wena ukhona into oyenzayo yokuvimbela ukuthi ungazali hayi ukuthi mhlambe yini le besimhlule kangaka ukuthi ayibuyise ingane izohlala nami because vele ingane zakhe akakwazi vele ukuyikhulisa akanaso nje sisenganeni yini ke ekwenza ukuthi uzuncama ukudayisa ingane asingadlali njengabelungu ukuthi bona basuka bathatha ingane manje le ayibo shuthi manje ngake ngiphinde ngesiphinde nje ngekuphinde ingane uyithole manje phelile nje kanjalo nje yebo mina bathe akukho kunye nawe uhlala nina ukuhlala lapho kulo 3 room nawe bese sinako phela bhuti ukuhlala khona kuloyo ndlu uyazwa ukuthi 3 room 1 lo nihlala kuona hayi konke nje ukwanda kuyamangaza yathusa ngiphelelwa amazwi kodwa ke hayi ngeke angazi mina ukuthi sizoyilungisa kanjani angazi manje ukuqhubeka kuyaphambili ithini into
akukho mhlawumbe ukuzisola nokwanda mhlawumbe angazi maze ngithi xolisa ngazi ngizosixolisa kubani ngoba uzenzile kahle kahle wena yabo angazi ngizosixolisa kubani so ayikho indlela ozokwenza ngayo nje uqhubeka kuya phambili ayikho bafethu uzombona ukuthi lo muntu isibindi singakanani ukudayisa ingane kuyena vele bekuwubala mengabe engayisoli ngesenzo sakhe asenzile mina ngifuna ukwazi ukuthi yena uyimisele ngani uyawafuna amatohodo akazi hlele ivale endlini yini ekukhathazayo ile ndaba yengane yebo Mbocabanga ukuthi izotholakala kanjani pho ukuthi yini inkinga yakho njoba kade ungakhulumi nje shothi befuna ukukhuluma phambi kwe-TV yazi umhlaba wonke ngoba phela lento ibizolungiseka kanti sisobabili ekhaya ha kodwa nokwanda umncane umuhle uright uqokile ufudumele yonke into iright kodwa kunengane nje owaphisa ngayo mangathi uyahlakula le phesheya manje kufika kanjani ubuthongo wazi kahle ukuthi wadayisa ingane angithi ukuza ukuthi imali impande yesona kodwa futhi ekugcineni ikwenzeleni lo mali yini wena oyizuzile ke ngalo mali uyikhonto wenzile ufundile awufundanga wenzeni wakhileke yesindlu kungcono ukwakha indlu kunempilo engane yakho hayi cha ukhona shame mina sengibonga kona ukuthi iqiniso likhulumile yabo noma ngikujaja nje kodwa ngibonga ukuthi iqiniso likhulumile yabo manje udade wenze yazi ukuthi ubhekene nani mekhuluma nawe kuya phambili ede wesiphathi umndeni wenu uyabuka definitely bakhona abantu abazobuka bomndeni wenu bakhona abantu abayibangani bena abazobuka kuhleliwe kwaziwa ukuthi wena usukele la usuka khona wahamba waye ekhaya wayokwakha kanti akwaziyo ukuthi wakhe ngemali oyithathephi yebo unokwanda unamanga ezwa ukuze mekuthiwa umuntu uyakwazi ukukhanda istory unangu futhi lo akafuna ukushawa ngazi noma abakathatha intamo noma angazi ukuthi uzokwenziwa njani nalezi ezikhona uzozidayisa wena kusho ukuthi ubiyiphara yo mbukeli ngiphelelwa amazwi angazi ngizothini ngempela kodwa esithuzi kubhlungu ngendlela ekuyiyona ayi no kulungile ake ngithi kulungile kanje xebo mina lento yokudayiswa kwabantu kwayigcina lapha ku slavery cishe ngangifunda ugrade 10 sifunda ngeslavery indaba ukuthi kwakususwa abantu base-Afrika behambe beyiswe phesheya bedayiswa uyabona indaba yokudayiswa komuntu umuntu uyadayisa njengesinkwa futhi uyisinko ngiyathenga esinjani esimhlophe noma esibrown unikezwe leso kuthathwa imali uyabona angiyazi lento mina ukuthi khona into enje ekuthi uyenzeka nje emhlabeni njoba sakhile afuthi siphila nezimfihlo eziserious kakhulu and imfihlo esiphila nazo sizingane zingaphezulu kweminyaka yethu ngisho baba bethu noma bethu akazi bayiphile lempilo esiyiphila siphila impilo esabisayo thina impilo esiyiphila iyasabisa nje awukwazi mfethu ukudayisa ingane ngisho ukuthi uyithole kubani ngisho ukuthi uyithole kanjani awukwazi ukudayisa ingane kunabantu mfethu abathola izingane bereyishiwe bephile nezingane zabo iphile futhi izingane zibe successful empilweni bereyishiwe ephile naye ereyishiwe ithola what about wena ngoba uyithole vele ubani ushuthi bafethu ushuthi LO asiyifundanga nganza kwethu ukuthi awazi ukuthi ingane yakheka kanjani ukuyocansini ngaphandle kwecondom vele obvious ukuthi it's either ingane noma isifestizo ozithola emntwini uyabo into yaziwayo le manje why ngathi umuntu uzunyiwe ngathi uzunyiwe ube nengane uzunyiwe awureshiwe phela uyidayiselani ingane yini edayisisa ingane thi ingane idayisile and uyambona unokwanda ukuthi impilo yakhe seyishintshile because ngaphakathi kuyena ziningi izinto akaphila nazo ziningi imfihla akaphila nazo kuyena angayikhulumi namuntu eyinkulu uyabona le ndaba phela ukuthi udayisile ingane akho indaba ungavula uyiqale nje kuhleli sho ngavela ukuthi kuhleliwe nje uvula ukuthi yilalelani bafuthe sekafika dayisa ingane hawu indaba enkulu kangaka wadayisa ingane ngabani yami wes uyabona so bafethu ayi man ayi ngisashaqekile mina ngisashaqekile nje
ngisashaqekile. At least lo muntu uyambona kodwa ukuthi ukube waba umuntu owaba nawo amandla okusebenza ngabe kubo livukile. Ngoba naku noma enza wrong kodwa khona uright awenzayo emva kokuthi enzile wrong ukuthi ayovusa ikhaya yakhe indlu afaka ifurniture kodwa kushuthi kahle kahle yena kwakuwumuntu ukuthi uNkulunkulu amdale bese emphuca isibeletho ngoba izingane hayi cha uyazakha zona kodwa akakwazi ukuyinakekela akakwazi ukuyinaka uyabo umuntu osifazana onjalo ongakwazi ukunaka izingane and west party yabona mase ufuna uzofuna na ku Facebook ukuthi wena yabona nje ngibuka isithombe lapha uphethe ingane kufunwa yena nalengane akayiphethe uyabo efunwa yilo mlisi okusho ukuthi lo mlisi kahle kahle akabalekanga ngisho ngathi wawe kade ewumuntu omhlukumezayo nokwanda but at the end of the day ubaba wengane umhlukumezile kamhlukumezanga ngubaba wengane vele ukuhlukumeza kunento esobala nje ukuthi mawuhlukumezeka bophisa umuntu njobe ngambophisanga kusho ukuthi engamhlukumezi ngokwanele phela kusho ukuthi uyebona ngazuthi usahlukumezeka kancane ngoba mangathi wehlukumezeka ngempela ngabe wamthatha wabisa iphone iyaxaka nawo lento ukuthi labantu laba abahlukunyezwa ama boyfriend noma labantu abahlukunyezwa ama girlfriend bayathula umuntu angasho lutho umuntu ufuna ukukholwa ngoba nakusefile ukuthi hayi ngihlukumezekile mesaphila mawukuthi lapho une boyfriend ekushayayo une girlfriend ekushaya phela iyeke inkosi yami baningi abantu la emhlabeni uzophinda uthola omunye futhi ngithe einkabeni zami uyazi mina nginentombi eCape Town ukuthi uba intombi yakhe eCape Town ngithi mina hayi angiyazi ngiyoyibona mhla ngafika eCape Town ukuthi ubani ngoba nazo eCape Town mzukwane ngafika khona ngathi mangifike ngishela ngifike ngiqonye okusho ukuthi nginentombi eCape Town even phesheya kwelwa nje nginentombi so manje yini inkinga ukuthi sekufanele uzushawe sekufanele uzolimala ngoba wena uyathanda uthando olunlolo uthando lona uhleli nje nawe ngempela kodwa uyashawa uhappy kuningi bafethu kuningi yabo nje kuningi okuduma ekhanda lami njengamanje but ke okunye kwangelinye ilanga igama lami ukuthi abeso kacela uqumba amaqumba nalaqumba lesele igama le channel uhlanga media kanti ke igama le show ihwayi mina ebantwini bebonke kungani ukhetha ukuthi lobu buhlungu obuzwise mina